ishumi nambili kimzuzu ishayile ihora leshumi nesitha singena ohlelweni buza emthonjeni. Ngeke ngasho ukuthi sizokhuluma nobaba umfundisi Mpanza Tabekhulu uzosithula kahle la bese ke siqhubeka njengoba ngeke ngachaza ukuthi asike sakhuluma naye ngaphambilini savumelana ukuthi yombuyisa futhi azosihlaziyela asicacisele ngezinye izindaba ezithinta inkolo yebandla lamaNazaretha kakhulukazi ibandla njengo ukuthi inkolo yalo isekelwe kuphi lisuka kuphi kanjani njani nokuthi ke bengishilo ukuthi 0716136667 ungakwazi ukuthi usisendele. Ngiyacela ukuthi ibhale kakhulu kunokuthi sithumele ama voice note ngoba asifuni ukuthi kufake emoyeni bese sifaka into ezosana noqalisela lokho esisuke sikhuluma ngakho. Ngcono mawusuke ukubhalile ngikhuthaza ukuthi senze njalo. #amabandla Ukhozi FM ngibingelele baba Nkosi Mpanza. Cha ake ngicela ukubuza mina kwenziwa yini lapha kumaNazaretha uamen wakhona wehluka ungafani nabanye oamen. Uzo amen wakhona uyadonsa manje utshoda uyaqala ukuza khona enkonzweni uzwe ngathi manje usuyabhimba manje ngabe ushaya kunalo amen ojwayele uthi amen. Ngoba lo wakhona cha ngezwe kahle ukuthi kuthiwa amen. Ngabe mhlambe usiko lakhona noma nje umkhuba wakhona angazi. Bengicela nje ukwazi lapho. Danki undiva mnomiyalo enkandle Virginia ngahlathi kwesathi. Kunjalo ngempela masithi phuza emthonjeni suke sihlomisana sifundisana ngaphandle kokugxeka kodwa sikwenze ukuthi siqonde ukuthi enye inkolo nenkolo ngabe imi kanjani ikholelwa kuphi futhi noma isisuke ikholwa noma ikhonza ikwenza kanjani lokho. Asimnike ithuba sikubingelele Tabekhulu emsakazweni Ukhozi FM. Ngiyabingelela Mphazima nabalaleli. Siyathokoza kakhulu Tabekhulu ukuthi uphinde uziphi isikhathi sokuthi ube nathi namhlanje la. Ngiyazi ukuthi sasikhulumile emva kwalokho kwasuka izinto eziningi ngiyafunda ngasemaphepheni abanye bebhala ukuthi hayi le ndaba yokuthi ebandleni la akufuneki utshwala hayi into engekho kanjani kodwa ke namhlanje sibona ukuthi kuzofika la esinikeza khona umlaleli nje ithuba lokuthi naye akabona ukuthi mhlambe ikakhulukazi laba abalandela yona inkolo yobuNazaretha ukuthi basilekelele ngokuthi basho ukuthi babona kanjani. Ngaba ngiyafisa ukusheshe ngiqaphelisise ukuthi kube kwahamba uzongilekelela umfundisi kwaba khona ukushintsha kancane enqubeni endala sifuna ukuyilanda emuva ke ekuthenini umprofeti Isaiah Shembe mayibeka iba isisekelo kusuke kusho ukuthi kuhamba kanjani. Ngakho ke namhlanje umfundisi kubefisa ukuthi sikhulume ngokuthi nje ibandla lika Jehova. Ngiyababingelela abalaleli. Njengoba eseshilo umphazima ngifisa ukuthi ngiqale ngokukhuluma ngebandla lika Jehova ngoba uma sengichazele inkulumo kafuphi izokwenza ukuthi uwazi ukuthi imibuzo oyibuzayo uyibuza kumuntu ofanele yini noma cha. Oqala angichaze ukuthi kungani ihloko salenkulumo sithi ibandla lika Jehova. Mina ngiyinzalo yamaNazaretha. Ngaba umshumayeli ngaze ngaba ngumvangeli ebandleni lamaNazaretha ohlangothini lwasebuhleni. Isikhathi esiningi bengifundisa ngoShembe nobuNazaretha. Ngaze ngenza amacassette ngabhala nezincwadi eziningi ngaleli vangeli likaShembe nobuNazaretha. Kodwa ngo-2006 sasithola sesivakashelwa inkosazana esingayazi eyasitshela ukuthi igama layo nguHlaleleni yathi ingudadewethu. Uma ngithi ingudadewethu kanjani ngoba mina anginaye udadewethu yathi asamukele lokho esitshela khona. Kodwa emva kwesikhathi sabona ukuthi akusiyo umuntu lo sase sithi ingilosi ngoba singazi ukuthi sizothi inhloboni yomuntu. Lokho sakusho ngoba sivele simbone esenathi singazi ukuthi ufike kanjani kithi. Noma esehamba avele enyamalale nje singazi ukuthi kanjani. Kodwa ngo-2007
wafika kithi wayebesethi njengoba ngiyilanga ngithunywe ushembe ubaba ilanga uthi angizokubheka ngoba kunabafundisi abakuzonda kakhulu nabangase bethathe impilo yakho. Sase siba nesiqiniseko sokuthi okusho ukuthi ngempela lo muntu akusiyena umuntu ingilosi. Kuthe kumhlaka 4 kuJanuary 2010 sabona lenkosazana siguqe phambi kwethu. Yabe isithi ngithunywa ngushembe ubaba ilanga kuwe. Uthi phuma ebandleni lasebuhleni bese umakhela indlu kaJehova. Indlu kaJehova ke ibandla. Kuleli bandla uyofundisa abantu indlela eyiyo yokukhonza uJehova. Ekwenzeni lokho uyothathela ezimfundisweni zomprofeti efundisa amaNazaretha ukuthi uJehova kumele ekhonzwe kanjani. Yaqhubeka lenkosazana yathi ekufundiseni abantu ngoJehova uyosebenzisa iBhayibheli nesihlabelelo zamaNazaretha. Ayikho imfundiso eseBhayibhelini oyoyithola iphambana nokusezihlabelelweni zamaNazaretha. Le ngilosi ayigcinanga ngokushiya umyalezo, kodwa kwaba yiyo esifundisa ngayo yonke imithetho kaJehova etholakala kwiBhayibheli nasesihlabelelweni zamaNazaretha. Isimanga ukuthi ingilosi ayiliphathi iBhayibheli, kodwa yonke imibhalo yeBhayibheli nezihlabelelo zamaNazaretha ivela esandleni sayo. Ongathi uma usibuka kube sengathi isandla esinamehlo. Leli bandla yabe seliqamba ngokuthi ngamaNazaretha kaNkulunkulu. Mhlaka 26 March 2011 yabuya yafika lengilosi isizongcoba ukuba ngiphathelele ibandla. Yabe isithi ngithunywa ubaba ilanga uthi angikutshele ukuthi uyabonga kuwo wonke umsebenzi owenzele ushembe namaNazaretha. Kodwa kusukela manje ivangeli ozoliqhuba ngelizobe liqhakambisa inkolo kaJehova njengoba wayishiya kuMose. Lokhu ngichaza ukuze bonke abantu baqonde ukuthi noma ngisebandleni lamaNazaretha kodwa manje ngithunywe ukuba ngishumayele specifically ngoJehova nemithetho yakhe uJehova owayishiya incekweni yakhe uMose. Ingilosi ayifundisi lutho ngezinkolo nangamabandla okwahlukana kwawo, kepha ifundisa ngokugcinwa komthetho kaJehova kunoma imuphi umuntu ofuna ukuya ezulwini. Thina siba nezingxenye ezithile zeBhayibheli esihlale sizifunda, kodwa ingilosi izifunda zonke izincwadi nezahluko zeBhayibheli lapho kusuke kukhuluma khona uNkulunkulu ngabaprofeti befundisa ngezimiso zikaJehova. Ngaleyo ndlela usithola usuwazi izahluko eziningi eziseBhayibhelini ubungakaze uzazi ngaphambili. Ngaso sonke isikhathi ingilosi ikhuluma ngezwi likaJehova kubantu. Ifundise ukuthi izwi likaNkulunkulu likhulume lathini kubaprofeti abehlukene kusukela kuMose kuze kufike kuShembe. Ingilosi igcizelela esikufundiswe ngabaprofeti ukuthi ibandla likamenzi wezulu nomhlaba ilona eliphethe idoctrine ozothuma uyilandela ukwazi ukungena embusweni wezulu ekengime lapho. Kodwa ke in short engizama ukuchaza ukuthi noma ngingumNazaretha ngoba isikhathi esiningi nganjwayele ukukhuluma ngoShembe nokuNazaretha, kodwa njengamanje ngithunywe ukuba ngikhulume ngoJehova nangendlela okufanele siyilandele uma sifuna ukungena ezulwini. Ngakho ke ikhona ngithi ke abantu bengadideki ukuthi mhlawumbe ngibalekela ubuNazaretha. Cha, ngathunywa ukuthi ngikhulume ngoJehova futhi ngathunywa uyena uShembe. Kwafika ingilosi hayi ukuthi yafika ngephupho. Yaqala ukufika ngo2006 yahlala nathi, kodwa ngo2010 yayisiqala manje ke isifundisa ngendaba kaNkulunkulu. Umuthi abekhulu ekhuluma ngokuthi ingelosi yaba ngqo yaqonda ngqo ekuthenini akagxile enkolweni kaJehova nomthetho kaMose. Ibandla lamaNazaretha kanti belishumayela iphi inkolo? Ibandla lamaNazaretha
okubhalwe esihlabelelweni bekungafani nabakushumayelayo. Isikhathi esiningi uma ungathatha ihlabelelo zamaNazaretha kusukela kumthandazo wokuvuka kuze kuyogcina ehlabelelweni sokugcina, uShembe umprofeti wayekhuluma ngoJehova. Kodwa amaNazaretha isikhathi esiningi abekhuluma ngoShembe, edebate ngoShembe noJesu. Bengalandeli lokhu umprofeti okhulume ngakho kuyisihlabelelo zamaNazaretha. Ngesikhathi uThabekhulu engakafikelwa ingelosi esesebandleni leli Thebuhleni mangabe ngizwe kahle, kuze kwafika isikhathi ukuthi aphume yini uThabekhulu bengakashintshi besashumayela ngolokho kwakushiwo umprofeti uShembe, noma bagcine sebejikile nabo ngesikhathi esephuma yena bangabe besashumayela lokho kwakushiwo umprofeti uShembe? Ngathi ngiphuma vele indlela yokukholwa yamaNazaretha yayingasakulandeli lokho kaMprofeti Isaiah Shembe ngendlela eziningi, ngokukhuluma nangokwenza. Ikhona ngicabanga ukuthi ikhona afika ubaba ilanga wathi angivuselele, ngoba okuseqinisweni lokho kuthiwa ngikwenze ukuvuselela, ngoba kwathiwa ekushumayeleni kwakho uyothatha izimfundiso zomprofeti, ezinye uyoyithatha njengoba wayishumayela, ezinye uyithathe njengoba zibhalwe kwizihlabelelo zamaNazaretha. Ngifisa ukuthi mhlambe ngicela uThabekhulu ukuthi ke sihlehle naye siye ekuthenini umuntu nje othi nanti ibandla ababone bevathile becula ngendlela ethile, bekhonza ngendlela ethile, ahlehle nathi nje uThabekhulu athi ngokuqonda kwakhe noma ngokwazi kwakhe njengoba enze nocwaningo oluzulu, ngabe umprofeti uIsaiah Shembe inkolo yakhe nje wayiqonda ukuthini? Bese sikubhekisa kulezi zinto ezintathu. Okokuqala sibhekise ekuthenini yavumelana yini nokuthathwa emunye, lokho esithi Trinity. Okokuqala lokho. Okwesibili uJesu wayemthatha njengani umprofeti uIsaiah Shembe. Okwesithathu amasiko esintu ayinaliphi iqhaza noma enendawo engakanani ayibambile la kulenkolo yamaNazaretha ngaleso sikhathi, ngoba siyabona kuye kancane kwaya ngokushintshashintsha, kodwa safisa ukuthola ukuthi umsuka ekuthenini mhlambe mayelana neTrinity nendaba ukuthi uJesu wayengubani kuye, ngokunjalo namasiko zayithini isekelo zakhe umprofeti. Umprofeti uIsaiah Shembe inkolo yakhe wayibhala yabanesisekelo esiku verse 3 to 4 umthandazo weSabatha. Lapho uShembe ethi mesabeni uJehova zizukulwana ngezizukulwane, nigcine imithetho yakhe anilobela yona uJehova ngenceku yakhe uMose, ukuze ukudumisa kwenu kwamukeleke kuThixo eMkhosi. Ngokuba uma ningamdumisi ngemithetho yakhe akasoze ayimukela imithandazo yenu, akasoze anihlisela nezibusiso uma ningayilaleli imithetho yakhe nigcine. Ngamanye amazwi nje isisekelo senkolo yobuNazaretha according to the teachings kababamkhulu ukugcina imithetho kaJehova njengoba wayiletha ngenceku yakhe uMose. Then automatically kuyafanele ukuthi noma leyo kuyindaba ende kufanele ukuthi ngichaze ukuthi okuseqinisweni iTrinity akusiyona inkolo kaMose. Inkolo yabezizwe ayikho iTrinity, ngoba inkolo kaMose uyilandela kwi-Old Testament, ayikho into eyiTrinity enkolweni kaMose, futhi ayikho into eyiTrinity enkolweni yobuNazaretha. Njengoba ngisho ngithi isisekelo senkolo yobuNazaretha imithetho kaJehova njengoba wayiletha kithi ngenceku yakhe uMose. Ngakho automatically nje ngaphandle ukuthi ngize ngichaze vele ayikho into eyiTrinity kuleli ibandla ngoba lilandela inkolo kaMose. Ngamanye amazwi uma ngase ngilinganise ngeinkolo, leli bandla li closer to iJudaism, li closer to iIslam. Yes, ngabalala lezo nkolo zombili. Yabe ngisathi mangilalela ngoba iJudaism
uJesu imbiza njengomprofeti nje angithi hayi njengenkosi. Yes, futhi ayisho ukuthi uJesu uthi uYeshua. Noma ungathatha iBhayibheli esiHebrew elitranslate into English alinayo uJesu lunoYeshua ngoba okuseqinisweni lo esithi na uJesu igama lakhe leShebheru nowayibiza ngalo isizwe sakhe uYeshua. Ngiyamthola uThabekhulu kodwa kunezinto nje ezisobala esizibuze bephikisana ngazo abantu sike saba nesikhathi la esimema khona abantu ababandla ahlukene kwakhulunywa ngendaba kaJesu kwaba khona abaphumela obala abathi bakholwa kuyinkolo yamaNazaretha abathi cha uJesu akasiyona inkosi angidingi ukuthi mhlawumbe uThabekhulu azabe kwakhe umbono kodwa ngifisa ukuqonda ukuthi ngokamprofethi uIsaya wayethi uJesu yini. uJesu inkosi, uJesu indodana kaNkulunkulu. Noma engabizwa ke ngoJesu. Noma kodwa phela ngesikhathi sikaMprofeti wayebizwa ngoJesu ngoba sasalandela inkolo yobuKristu. Ngakho futhi kwaphoqekile kube njalo. Ngakho kodwa uma thina sikhuluma ngoJesu asikhulumi ngalo Jesu wamaKristu okuyiTrinity, sikhuluma ngoYeshua umprofeti. Kodwa uYeshua umprofeti uyinkosi ufuthi uyindodana kaNkulunkulu ngoba noma ukuthi uyindodana kaNkulunkulu kungana interpretation yamaKristu ngoba indodana kaNkulunkulu kwiOld Testament akusiyona into echaza uJesu kuphela. Ngoba uNkulunkulu wayekuyesho na kuJesu ukuthi indodana yomuntu. Nginombuzo nje ukuthi lo esikhuluma ngayo sithi uYeshua engabe sicabanga ukuthini sikholelwe ekuthenini ukuthi uye lo wazalwa uyintombi uMaria. Yes, ulukhuza phela neBhayibheli liyachaza noma selishintshe igama. uYeshua wayemHebheru ezalwa uMaria. Yes. Ngendlela futhi iBhayibheli lichaza ngayo ukuthi wayazalwa ngentando kaNkulunkulu. Yes. Okay. Asina argument lapho noma amanye ama-scholars aba nama argument amaningi kodwa thina siyakwemukela ukuthi wazalwa ngentando kaNkulunkulu ngoba uNkulunkulu umuntu engamdala engenza noma yini ngaye. Uma singabeka ngophecelezi ngolimi lwasemzini sithi sibeke hierarchy uma siqala phezulu siqala ngicabanga usoqala kuJehova umbelinqala sehla size ezansi sesodlula kumprofeti uShem ungalandelisa kanjani mfundisi? Ngokwemfundiso ze-testa zenkolo kaMose asinayo ihierarchy yabaprofeti uNkulunkulu. uNkulunkulu kufike kube uNkulunkulu bese kuba izithunywa zikaNkulunkulu. Izithunywa zikaNkulunkulu abaprofeti. Asikaze sitshelwe eBhayibhelini ukuthi lo mprofeti mkhulu kunalo lona mncane kunalo lona mncane. Into le yayiqhamuke kithi. Kodwa into ebalekile uNkulunkulu noma ungathatha ukhulume ngoYeshua. uYeshua uNkulunkulu uthi inceku yakhe. Bonke abaprofeti ukusukela kuMose kuze kuyofika kuYeshua nakuShembe uNkulunkulu uthi inceku yakhe zinceku zakhe ngamanye amazwi zisebenzi zakhe ukuthi zinezikhundla ezinjani akazi uNkulunkulu ekhulume ngalutho lokho ngalokho ngoba kuNkulunkulu akubalekile isikhundla senceku kodwa okubalekile imessage yenceku. Njoba ngisho nje ngithi yathi ingilosi ayikho imfundiso kaShembe oyoyithola iphambana nekaJesu. Okuseqinisweni ayikho imfundiso yomprofeti noma imuphi ephambana nomunye. Ngisho ungasuka kuMose uze uyofika kuYeshua. Ayikho ngoba uma uzothatha uYeshua ngoba inkinga ekhona kumaKristu ukuthi abakwazi kwehlukanisa phakathi kwenkolo kaMose nenkolo yabezizwe. uYeshua wazi wahamba emhlabeni efundisa ngenkolo kaMose
njengoba nje uma ungasuke ufunde kuMathewu 10 wakusho kahle ukuthi uma abafundi bakhe behamba beyoshumayela beshumayele kuphela ezimvini ezilahlekile zakwaIsrael noma esebuya wathi fundisani lokho engikufundile ngenkathi abafundi bakaYeshua bephuma elukhuzeni eJerusalem beyoshumayela babeyoshumayela kwabezizwe beyoshumayela inkolo kaMose neBhayibheli leShebheru iBhayibheli leShebheru lithi kuintroduction okhokho baphuma eJerusalem beyoshumayela abezizwe inkolo kaMose kodwa namhlanje sekuthiwa akube yithi esilandela inkolo yabezizwe ubani lona wabulawa amaKristu athi wabethele esiphambanweni wabulawa uYeshua kodwa futhi akabulawa ngesiphambanweni wabulawa wayese ephanyekwa emthini ayingekho into esiphambano enkolweni kaMose inkolo ke yamaNazaretha uma ngathiwa ngidweba phakathi nendawo bese ngithi ngapha sibhala ukuthi inkolo yamaNazaretha nakhe ekholelwa kukho ngoba cishe ubuKristu siyayazi ukuthi isekelwe kuphi kodwa ngisafisa ukuthi sigxile kakhulu kuyena amaNazaretha ukuthi njengoba umfundisi eyiqonda futhi yamaKristu eyamaNazaretha singashongo ukuthi eyamaKristu ayilungile noma yamaNazaretha ayilungile uma ngathiwa ngiyingane ngizalwa izolo ngifuna ukufunda umehluko ungangifundisa uthini mfundisi inkolo yamaNazaretha uma ngabe uzoyifunda ngokufunda izimfundiso zomprofeti inkolo eqondile ngoba inkolo elandela izimfundiso zikaJehova njengoba waziletha uMose kodwa practically sekulukhuni ukuthi inkolo yamaNazaretha iyinkolo eqondile ngoba izinto eziningi ezisho babamkhulu ukuthi siyokwesaba uJehova ngokugcina umthetho wakhe owawuloba ngencebe yakhe uMose amaNazaretha amaningi akawugcina umthetho kaJehova njengoba ubhalo uMose to give an example umthetho kaMose uyakwenqaba ukukhonza amadlozi kodwa amaNazaretha ayawakhonza amadlozi umthetho wamaNazaretha awukuvumi ukuthi kube nesangoma ube nobudlelwano nesangoma kodwa amaNazaretha asemaningi owathola ngisho izangoma zisesontweni and leyo mfundiso hayi ukuthi igcina kulokhuza kuJehova kuphela noma kuMose umprofeti uIsaiah Shembe specifically washumayela ngakho ukuthi uma umNazaretha ungawahlabeli amadlovu amadlovu specifically washumayela ngakho ukuthi uma umNazaretha ungahlanganisi nezangoma ubabamkhulu washumayela ngakho ukuthi uma umNazaretha ungakuphuza utshwala ngisho babilanga wayehlale eyishumayela in fact njengoba ngenzalo yamaNazaretha thina sikhule utshwala kungangeni emzini wamaNazaretha ngisho ngabe kunomshado bekuthi uma kunomshado siyocela abantu bakweminye imizi beyokwenza ilokhuza utshwala khona bese ke uma befikile lapha bese kufuthiwa ke abafuna ukuphuza ke nakho lapho utshwala obukhona ngoba utshwala kungangeni elokhuzeni emzini wamaNazaretha in actual fact I was not even aware ukuthi kanti sekukhona amaNazaretha aphuza utshwala I was so shocked ngoba ngaphuma mina ngo2010 amaNazaretha engakaphuza utshwala ngamangala mase ngizukuthi amaNazaretha akuphuza utshwala amaNazaretha akudaya utshwala ngoba leyo nto leyo angiyazi futhi ngaphuma nasebuhleni ngekho ngifisa sihlele Thabekhulu lo mbuzo ngiyangobuza nakumaKristu ukuthi ngizoqala ngilinganisa ngokwamaKristu ukuthi uma amaKristu kufika ama-missionaries ezoshumayela izwi la inkolo yobuKristu afica abantu kwaZulu behlamile beyihlalele bezelusela beyidlela amasi nenyama beganwe la isithembu njalo njalo bese ke mase kushunyayela bese kushunyayela ukuthi indoda ayibemfazi imuni ukuthi ke benze njani labantu ababeganwe isithembu manje ngifuna ukuyibuyisela ngapha ebandleni lamaNazaretha ngokuthi ngithi
inkolo uma silinganisa njengoba umfundisi ethi sithi uJesu thina ethi uYeshua before kuze kuqale lenkulungwane yesibili iminyaka esiyibalile wayevele khona kodwa kunalesi space phakathi kokuqhamuka kwaMprofethi Isaiah Shembe nokuphila kweNkosi uJesu abantu ababe before kube khona umprofethi Isaiah Shembe ababe ngamaZulu nibafaka kuphi la baze bafa belahlekile ngoba bebengakamtholi umprofethi noma kwenzakalani ngomuntu owaye exista before kube khona umprofethi Isaiah Shembe mayelana nenkolo ngoba kubonakala sengathi amaNazaretha athi inkolo yethu thina abantu besinsundu le kunento abantu okufanele beyiqonde maningi amaZulu futhi ayivele ekhona amaZulu ngisho uShembe engakabikho kodwa izulu likaNkuluNkulu ngelinye izulu linemithetho yalo akusho ukuthi uma umuntu engangenanga ezulwini eparadise noma engakholiwe akanalo izulu ngoba amaZulu maningi ngisho uShembe yakusho lokho ukuthi maningi amaZulu kodwa leli likaNkuluNkulu izulu liphezulu ilona zulu elikhulu kakhulu elihle kakhulu ngoba izulu likaNkuluNkulu linemithetho ngakho ke ngesikhathi uShembe engakafiki abantu babe namazulu abo ngokwamasiko abo njengoba nangesikhathi uYeshua engakabikho nangesikhathi uMose uNkulunkulu engakafiki kwaIsrayeli abantu babe nendlela yabo yokuphila benendlela yabo yokujeziswa noma esingayazi kodwa okwenzekile ngokwemfundiso kaShembe ukuthi esefikile uShembe waze waqamba ihlabelelo ezithi deda singene simkhonze uJehova sasivalelwe namhlavuliwe amasango abantu abaningi ababe befanele ukungena ezulwini bangena ezulwini kodwa ke kwase kuhamba abantu njengamanje na abantu abaningi bacabanga ukuthi njengoba bekholelwa ezintweni njengezangoma nanokho ukuthwasa okuningi bacabanga ukuthi ngoyisemkhulu la kanti sekuphume imimoya yasebenzisa oyisemkhulu ukuba idle ngabo hayi ukuthi kusengoba bamkhulu ngoba ekuqaleni obabamkhulu kwakuobabamkhulu ngempela othi ma uthandaza kubo uyithole into kodwa namhlanje na ufike ukuthiwa uyethwasa uthi uyethwasa kuvele kuphele konke ngawe so in short yes even ubaba omkhulu engakafiki ayekhona amaZulu ngoba namanje akusho ukuthi mangabe ungakholwa awuzukuya ezulwini oyakulo kodwa noma imuphi umuntu noma ukuliphi ikuyiphi inkolo uma enza into embi ebulala umuntu edlengula uyajeziswa isikhathi njengamanye imzuzu uyayishumi nesishagalolunye unye ngaphambi kwehora le-12 Thabekhulu nangu uNhlakanipho Nzimande uthi kungani abantu abakhonza ephakamini bathi uShembe uNkulunkulu uqobo ngiyakholwa ukuthi mhlawumbe abanye bangakuphika lokho kodwa nami impela nginabo abantu abaningi engeke ngibezwe ukuthi abakayizwa kahle namanje bathi uNkulunkulu bakhona bathi uNkulunkulu kaShembe noma mhlawumbe ekhuluma kodwa bakhona futhi abathi uShembe uNkulunkulu kwasuka umsindo nje omkhulu kwenye indawo abantu kuthiwa nabiza umuntu odaliwe ngokuthi uNkulunkulu mhlawumbe ngokwemfundiso awusicacisele Thabekhulu no lokho ukuthi uShembe uNkulunkulu ukuhlubuka ngoba noma usubachazela kanjani ukuthi lento enikhulumayo ayikho bayayiphoqa mina ngihlale ngibekwa amacala ukuthi ngithi uShembe umprofeti kodwa okuwes kakhulu kumaNazaretha manje na uma ethi uShembe uNkulunkulu asuke engashoyela umprofeti asuke esho abaholi babo simply because kunesibongo esisodwa sithi Shembe bese nabaholi babo bethi Shembe that is worse because
abaholi babo they are not even prophets. Umprofeti ushembe, kodwa ushembe umprofeti akasena uNkulunkulu kwasho yena. Futhi uma ungase uthi umprofeti uNkulunkulu ngabe wenza isono, ngoba uNkulunkulu ukushilo lokhu kuIsaya ukuthi uyena yedwa uNkulunkulu, akakho uNkulunkulu wakaba khona ngaphambi kwakhe, akakho futhi wakaba khona ngemva kwakhe. Ilokhuza into edume ngayo inkolo kaNkulunkulu kuye kuthiwa i-monotheistic faith, ngoba inoNkulunkulu oyedwa. So uma usuthi wena ubiza omunye umuntu ukuthi uNkulunkulu usuwenza isono. Njengoba ngijwayele nje ufunda incwadi yezenzo ukuthi komunye noma sengikhohlwe igama lakhe owabizwa ngabalandeli bakhe bathi uNkulunkulu wafika ingilosi iyambulala wabola ngaso lesikhathi waphethoza impethu. Lithi ke ilokhuza iBhayibheli wabulalelwa ukuthi uthathe udumo lukaNkulunkulu wayinikeza yena. So lokho akudingi ukuthi sisedebate ngakho kuhlubuka lokho, ngoba bayakwazi. Ngisho ushembe ubaba uThingi wakusho ukuthi lento leyo ukuthi nibize nithi ushembe uNkulunkulu ayikho emthethweni, ngoba nifundisa abantu imfundiso ephambene. Okokuqala nemfundiso kaMprofeti ephambene nabo bonke oshemba bake babakhona, ephambene nomthetho kaNkulunkulu. So ushembe wasifundisa ukuthi sithi uNkulunkulu kaShembe. So ukuthi uNkulunkulu kaShembe ke ku right, kodwa uma usuthi uNkulunkulu uShembe uNkulunkulu ngaphandle uma uzokusho ngobungathekisa, kodwa bona bakusho as imfundiso ukuthi uShembe uNkulunkulu, because akwazi ukushumayela ngesingathekiso, ngoba you must uma ushumayela kufanele ulethe idoctrine, imfundiso nkolo. Isikhathi u15 minutes aphambi kushaya ihora leshumi nambili. Kukhona obuza ukuthi ishumi nomuva, khona obuza ukuthi ngicela ubaba akasichazele ngendaba yokugqoka iketi ngabantu besilisa ngesikhathi somgidi ebandleni lamaNazaretha. Akuzona iketi in that sense, ngoba akaze kubizwe kuthiwa iketi. uShembe for reason engeke ngikwazi ukuyichaza ubaba omkhulu wathatha ukugqoka kwama-Scots. Ama-Scots agqoka kanje yana iy'koshi ngisho kubizwa kuthiwa ziy'koshi, akaze kusho ukuthi ziyiketi. So nakuba lokhu uza nakuma-Scots akubizwa ukuthi ziyiketi, ngoba abafaki ingubo efana nabantu besifazane, kodwa bafaka ama-Scots. Ngoba ngisho imbala kwakuba ziyikoshi, yikho kuthiwa isikoshi. Kodwa kwavela nobaba mkhulu kuyimvunulo yababa mkhulu engake ngazi ukuthi why he chose that, but he chose it. Ukuphuca ekhanda kuyicala yini kumaNazaretha? Hayi kumaNazaretha, uNkulunkulu yakwenqaba ukuthi uphuce ekhanda. AmaNazaretha akayenzi into evunywe iBhayibheli. Kuyicala ukuphuca. Njengoba wenzile nje wagunda eceleni, uNkulunkulu ukuphikile uthi kuLevi 19 verse 27 28 you read it, ukuthi uNkulunkulu ukushilo ukuthi umuntu engaphuce emaceleni ephuce nesilimo sakhe. So we can't ukuthi mangabe ethi uShembe asilandele umthetho kaNkulunkulu njengoba ewulethe kuMose, bese kuba nomthetho kaNkulunkulu olethe uMose bese siweqa. We can't do that. Manje mfundisi mawuba nempandla ke kumiswa kanjani? Impandla is something natural esuke engadalwa nguwena. Ngiyafisa siqhubeke sibuke ezinye izinto njengokuthi ukubasa ngosuku oluthile nokungakudla okushisayo, size siyobuka angazi noma ngiqinisile yini amaNazaretha ayayifuya inja konje. Ukubasa kubhalwe kahle eBhayibhelini ukuthi ungafunda uExodus 35 verse 3 uNkulunkulu kusho kahle ukuthi ngeSabatha ungabaswa umlilo, ngangokuthi ngisho abantwana bakwaIsrael
benikezwa imana yayingehli ngesabatha concerning ilokhuza concerning inja iNazaretha akayifuyi inja kuba nama debate amaningi alokho uma ungase ubhekisise isilwane esidla inyama asivumelekile ukuba sidliwe ngisho inyoni uma ungase ubheke zonke nje inyoni ezidla inyama njengokrebe njengolokhuza ziningi azidliwe so inja idla inyama kwawena uma ngakufica ufile ingakudla nengane uma ingayifica iyayidla ezinye zeseziningi nje ezibulala abantu zidla so inja into eyenza ukuthi abantu bengakuthuli ukuthi why eNazaretha specifically inja ingafuwa ngesikhathi kwaIsrael izinja zazingafuwa kuyinto yasehlathini ngoba kuzokuthiwa khona ama wild dogs so ngesikhathi salapho izinja zazingafuwa kodwa kwahamba ke izinja zaseyifuwa so awukwazi ke umthetho kaNkuluNkulu uthi ungayifuyi inja ngoba vele kwaIsrael izinja zazingafuwa ngoba kwakuyinto vele kuyisilwane sasenje sifana nebhubesi sifana nengwe njengoba namanje sekhona ama wild dogs kufana nje nokubhema abanye abantu bayebebuza ukuthi why ningabhemi ngoba asikubone eBhayibhelini ukuthi ungabhemi kwaIsrael yayingekho into yokubhema ngakho ke uNkulunkulu wayengeke eshaye umthetho wento engekho in practice so nenja yayingafuwa vele ngoba ngeke nje uthole eBhayibhelini lapho kuthiwa kwakufuwe khona inja ngoba kwakuyisilwane singafuwa hayi ngokuNkulunkulu ngokwenature yakhona ikati siyalifuya noma ngokukholwa ngempela kumNazaretha afanele silifuye ikati ngoba ikati liyayidla inyama yeah asivale tabekhulu ngizodlulisa laba phambi kwami masibuya ngifisa ke sibuke kahle indaba yamasiko ngoba izinto eziningi zingikhandela yamasiko bazokhuluma abantu ngokulobolelana bakhulume ngokuthi kufanele kube kukhamba makuzongena abantu ngifisa ke siyibuke lento ngasekugcineni ukuthi njengenkolo ebonakala ngisho abantu namanumzane bebhinca amabhesha abanye behamba ngeenyawo njalo behlala emacansini nokunjalo nje okuningi okubonakala engathi kusukela ekuthenini isiko lekaZulu lamaZulu kakhulukazi limi kanjani bengifisa ke sibheke ukuthi ke kuona ke lamasiko akhona ikuphi esithi ke manje umfundisi uma ebuka njengoba sikhuluma ngotshwala sikhuluma ngamadlozi bese cha ulokhu kusukela kwasekudaleni umprofeti engakaza kuvume kodwa ke sidlulise lapha nyemzuzu ngaphambi kushaya ihora le shumi nomuva kodwa ke mhlambe ngifisa ukuthi singakayi lento yamasiko khona umlalelo othi ucela ukuza umbono kaBaba ngephasika iphasika lalikhona ebandleni namaNazaretha noma bengasali practice manje kodwa hayi ama-Easter ngoba ama-Easter lenzwa amaKristu ngenye into amaKristu akalandeli iphasika leli lakwaIsrael wawukhona umkhosi wephasika wawuba ngo-April kodwa ke manje for reason engazazi amaNazaretha abaholi bamanje abasakwenzi lokho kodwa kubaba mkhulu nakubabilanga bukhona umkhosi wephasika kulena ke ebengikhuluma ngayo imaphi amasiko aziyothi abekhulu abasawagcina njengebandla ukuthi abantu uma ungalifundi iBhayibheli futhi ungayifundi izinto ezikhulunywa uShembe uyawudidwa izinto ezisobala ngoba ngisho uYeshua wakusho ukuthi awukwazi ukuthatha isiko labantu lenze libe ngaphezulu komthetho kaNkuluNkulu noShembe washo njalo umthetho wobuNazaretha uthi amasiko angaphambani nomthetho kaNkuluNkulu avumelekile so uma uzolandela usiko kufanele ubuze ukuthi leli siko uma ngililandela liyashayisana nomthetho kaNkuluNkulu yeah so noma ake ngithi njena siyalifaka ibhishu ngoba alishayisana nomthetho kaNkuluNkulu
kodwa asiphuze utshwala ngisho ngathi kuusiko ngeke sikuphuze ngoba kushayisana umthetho kaNkuluNkulu ngeke siwahlabela amadlozi noma ungathi kuusiko kodwa kuusiko oluphambana nomthetho kaNkuluNkulu ngeke sihlanganise nezangoma noma ungathi usiko ngoba usiko oluphambana nomthetho kaNkuluNkulu ngoba uNkulunkulu uthi awukwazi ukuthi ulandele isiko eliphambana nomthetho kaNkuluNkulu ngoba umthetho kaNkuluNkulu ungaphezulu kosiko lomuntu. Uzakala kahle tabekhulu amaNazaretha aya ezulwini. AmaNazaretha ayo ezulwini lawo agcina umthetho kaNkuluNkulu ngoba noma imuphi noma umKristu noma umNazaretha umuntu oyoya ezulwini umuntu ogcina umthetho kaNkuluNkulu ngoba uYeshua kulokhu uzwa kuMathewu 5:19 uthi uma kuba nomuntu ongawugcini umthetho kaMose ebuye efundisa abantu ukuthi bengawugcini umthetho kaMose uyoba ngomncane embusweni kaNkuluNkulu. So no lapha we don't talk about amaNazaretha or amaKristu mase sikhuluma ngendaba kaNkuluNkulu njengoba ngikhuluma ngengilosi nje. Ingilosi ayikhulumi ngebandla kodwa ikhuluma ngokuthi uma wenza lokhu uzokuya enezulwini ukuvumile uNkulunkulu oJehova ushembe unifundiseni ngomthetho kaNkuluNkulu uYeshua unifundiseni ngomthetho kaNkuluNkulu uIsaiah unifundiseni ngomthetho kaNkuluNkulu njengoba ngisho ngithi uma usuhlele nengilosi you end up ufunda ama messages amaningi abaprofeti ongaze ngabafunde engaze ngiyavula incwadi ngoba ingilosi uzofike ithi umprofeti uZakhariya lapha wathi umprofeti uJoel lapha wathi umprofeti bonke abaprofeti ingilosi iyoba as long as bekhuluma indaba kaNkuluNkulu. So i-question yokuthi ngingumMuslims ngingumJuda ngingumKristu ngingumNazaretha ayisebenzi into esebenza ukuthi uma ufuna ukuya ezulwini likaJehova uhamba ngezimiso zakhe yini. That is the message engishumayelayo engifike ngayifundiswa ingilosi yikho ke ngithi noma ngiyumNazaretha but now I'm no longer talking about uShembe nokuNazaretha ngithunywe uyena uShembe ukuthi ngikhulume ngoJehova nomthetho kaJehova owenza ukuthi umuntu engene ezulwini. John 14 mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akakho zakubaba ngaphandle kwami awuhlaziye umfundisi. No, that isingatheliswa leso uqinishiso wayiqinisile ngoba ukuya ezulwini akakho umprofeti ngaphambi kwaYeshua owakwakhuluma ngendaba yokuya ezulwini. So the teachings about ukuthi kuyiwa kanjani ezulwini yini efanele uyenze uma ngabe ubuzungena ezulwini yakhulunywa uJesu. So akakho omunye umuntu ongakhuluma enye into ephambene nalesho uJesu njengoba ngisho nje ngithi kuMathewu 7:21 to 23 uthi uYeshua akubo bonke abathi inkosi abayobona umbuso wezulu kodwa ilabo abagcina intando kaBaba osezulwini. Wathi bayothi inkosi sishumayela sikhipha amadimoni siprofeta ngegama lakho bese ethi uJesu ngothi sukani kimi benzi bokubi anginazi ngani na ngoba anigcinanga intando kaBaba osezulwini aniugcinanga umthetho kaBaba osezulwini anugcinanga umthetho kaJehova. So the gate yokungena ezulwini ukugcina umthetho kaJehova. That has been the teaching of Jesus Christ. That is the teaching of Isaiah. uJesu kodwa uyawenza umehluko ngoba angiqale ngokubuza ngokuthi ngithi umuntu yakwazi ukugcina umthetho ngokupheleleyo. Yes, siyakwazi ukugcina umthetho ngokupheleleyo kodwa lowo okufanele ukuthi ugcine nakho ngiyawugcina nje umthetho ngokupheleleyo lowo engifundisa ukuthi ngigcine. Kodwa ke imithetho kukhona imithetho engasekho practically ukuthi uyigcine njengokuthi njena mhlawumbe ukufanele ucabanga ukuthi uNkulunkulu washaya umthetho kubantwana bakwaIsrael bese hlala. Uma ethi ulokhuza uNkulunkulu ungahambi mhlambe ama-kilometers more than 10 wayesho kubantu abasehlanu but that is today not practically. So ziba khona ezinye izinto ezingekho practically
yikho njena ngeke ngifunde imfundiso kaShembe ethi kodwa hambelani nesikhathi. Kodwa uma uhambelana nesikhathi akuchazi ukuthi ngoba into ungayithandi eshiwo uNkulunkulu uzoyiyeka. Uyoyeka into engekho practical. Yeah. Hayi ngiyakuzwa Thabekhulu. Angigcine nci. Uma abantu babekwazi ukuthi bawugcina umthetho kaMose ngokupheleleyo, yini eyenza ukuba uNkulunkulu athumele uJesu Kristu? But uNkulunkulu wayengaqali ngokuthumela uJesu Kristu. Wathi emva kwaMose kunaba abaprofeti abaningi kabi ababezovuselela umthetho kaNkulunkulu. Kunjalo mfundisi, kodwa kunomehluko ekuthenini uma uJesu esekhuluma ngokubuyisana noNkulunkulu nanokuthi yena uyini aze kuze kuthiwe ngaphandle kwakhe abantu ngeze basindiswa. Akekho umprofeti wakwakusho lokho ngaphambili. Nendlela afa ngayo yena yonke into ayiprofethile ukuthi izokwenzeka kusukela kuIsaiah kuze kuzofika kuyena uqobo esefikile. Kwagcwaliseka nemibhalo eyayiprofethwe kwi-Old Testament ongakaze kwenzeke ngomunye umprofeti. Inkinga enginayo ukuthi angifundi. Manje usifaka nami Thabekhulu. I'm quoting you. Ukuthi kangifundi. Ayikho into ongayigaranta ngomprofeti oyedwa ukuthi ngoba yenziwe lo kusho ukuthi ngoba abaprofeti abaningi abenze ezinye izinto uJesu ngazange wazenza. Yabo. Kodwa iqiniso ukuthi uthena uNkulunkulu uJesu like all other prophets incebo yakhe. Mangikhuluma angikhulumi ngoJesu njengoba ngichaza amaKristu ngoba lo Jesu okhulunywa ngamaKristu okuthiwa iTrinity nayo yonke leyo nto into yakhiwe ngamaKristu which does not exist enkolweni kaJehova. So uJehova kakaze emenze uJesu ebe different from other prophets. Kodwa amaKristu uyedwa nje. uJehova uyedwa nje bonke amanye zithunywa zikaJehova. Yini dala ukuthi kuGenesis mayekhuluma athi asi kungabi kwisingula kube kuplural. Inkinga yiyo ukuthi kangifundi. Ngoba ubhaliwe kwiLukhuza ukuthi izingilosi zajabula mhla uNkulunkulu akha umuntu. So ngingathi uNkulunkulu akha umuntu izingilosi zayivele zikhona. Okay. So kodwa umoya oyingcwele noJesu Kristu babengekho. Umoya oyingcwele ispirit is a spirit uJesu wayekhona ispirit isilokho sabakhona nezingilosi zingama spirits. What I'm saying ukuthi ngenkathi kwakhiwa abantu kubhaliwe eBhayibhelini ukuthi izingilosi zajabula amadodana kaNkulunkulu ajabula mhla uNkulunkulu akha umuntu. So yini manje simangalisa ukuthi bese kuphethwe uJesu? Kuyiqiniso yini ukuthi mhla ibhabhadisa uJesu waphumisa izwe likulona indodana yami izweni kuyiqiniso ukuthi wasebenzisa igama elithi indodana yami uma ngabe uyiqiniso ubani wayisho njalo kukhona amanga lapho uyabona uNkulunkulu washo wathi lona indodana yami izweni. But there was nothing surprising here ngoba vele na kwi-Old Testament uNkulunkulu usibiza ngamadodana akhe. Nako Jobe kukhulunywa ngamadodana kaNkulunkulu. So there's nothing surprising here. Kodwa okungamanga ukuthi indodana ezelwe iyodwa. That's a lie. Because leyo nto ngayitshengiswa ngomunye uMuslims uma uthatha incwadi i-first version yesiGreek ngoba iNew Testament yaqala ukubhalwa ngesiGreek uthatha iNew version yesiGreek etranslated into English akukho lapho ukuthi khona ezelwe iyodwa. Kodwa uma usuthatha i-second version namanye amaBhayibheli asethi ezelwe iyodwa. Isizathu salokho ngenkathi amalokhuza lenkolo lena yabezizwe beyakha kwakunabantu okuthiwa ama-correctors. Ama-correctors kwakungabantu ababebeshintshe okubhaliwe benze ukuthi kufithe enkolweni yabezizwe. For example njena uma ilokhuza incwadi kaMathewu ihunyushwe encwadini yamaHebheru kuthiwa the Gospel of the Nazarene
iGospel of the Nazarene mawuthi uyayifunda ngoba verse by verse uthola ukuthi la enkolweni kuMathewu sekushintshiwe. Akukho for example enkolweni yamaNazarene le okukhulunywe kuyo ukuthi uJesu wakwathi uyovuka ngosuku lwesithathu. Akukho kwakhiwa. Akukho elokhuzeni kwiGospel of the Nazarene ukuthi uJesu wathiwa umNazaretha ngoba wakhulela eNazaretha. Mawuthi ufunda incwadi yeGospel of the Nazarene lapho le ikhunyushiwe ithi uNkulunkulu wathi ngihamba ngilande indodana yami eGibhithe ngilande umNazaretha indodana yami eGibhithe. Kodwa lokho bese kushintsha nje completely ama characters akushintsha ngoba kwangafanele ukuthi kwaziwe ukuthi uYeshua wayemNazaretha ngoba igama lokuNazaretha lalicishiwe. Onke amagama amaHebheru ayicishiwe. For example uyafunda kwizenzo 24 verse 5 ukuthi ulokhuza uPaul waye umholi webandla lamaNazaretha. Kodwa you ask yourself ukuthi uqhamukapi lokho. Kodwa mawusuthi ufunda incwadi uthola ukuthi uYeshua kwakunama ama-sects amathathu. Kuba amaSadusi, kube abaFarisi, kube amaNazaretha. Kodwa manje leli lamaNazaretha selivelela khishwa kwase kujotshelelwa ngamaKristu. For example uYeshua wayebizwa ukuthiwa uMessiah, abalandeli bakhe kuthiwa ama-Messianics. Kodwa mase kubhalwa lapha kuthiwa abalandeli bakhe kwangamaKristu bese kuthiwa kusobala ukuthi amaKristu ayekhona ngesikhathi sabapostoli. Whereas mawuthi ufunda iBhayibheli leSebhera likhuluma ngamaKristu, likhuluma ngama-Messianics. Kodwa ngoba uMessiah uhunyushwe ngesiGriki kwathiwa Kristo, ubese ukuthi iMessianics yahunyushwa kwathiwa Christian. Wena usuzodideka uthi hayi amaKristu ayekhona ngesikhathi sikalokhuza. Kanti amaJuda ayengakhulumi ngamaKristu, ayekhuluma ngama-Messianic. Abathathwe igama elisukela kuMessiah lona ocishiwe wayesebizwa ngoKristu kumaGriki. Kodwa namanje basasho ukuthi uMessiah isikhathi siyaphoxa umfundisi mhlawumbe imizuzishana ihora leshumi nomuva. No, but thina amaKristu athi uJesu Kristu akasho ukuthi uJesu Messiah athi uJesu Kristu. Aswayeke amaKristu sophike siwabiza azophendula ukuthi akusho lani lokho. Kodwa asibonge kakhulu Thabekhulu isikhathi sethu siyaphika. Ngiyazi ukuthi unalo ithuba futhi uyafundisa kakhulu mawusuku ushumayela la einkonzweni ngeSabatha. Angazi mhlambe nje elokugcina ofisa ukulisho bese sigoqe. No, into engisho mina ukuthi sonke ekufanele wonke umuntu ofuna ukuya ezulwini eyazi ukuthi awungeni ezulwini uma ungahambi ngezimiso zikaJehova. Nanokuthi abantu abafunde ungagcini ngokufunda iBhayibheli ufunde isihlabelelo funda yonke into ufunde umlando ukuthi iBhayibheli lakhiwe kanjani ufunde nezinye incwadi ezahlukahlukene so that lapho kunama dot khona ukwazi ukuthi ukuhlanganisa. Inkosi ngibusise. Siyabonga kakhulu umfundisi isikhathi 6 minutes lishayile ihora leshumi nomuva sengathi ungagoduka kahle masuhamba ekhaya. uNkulunkulu akuvikele ngiyabona sekuqaliwe la kodwa ke ngathi ngapha kwaMount Eskom labathi khona ingathi sokunokuvinjwa kweimoto ke zibhekwe ibheqululu kodwa ke ngapha mawubheka la esihlala ngakhona ngibona Thabekhulu ukuthi khona inkinga ngiyathemba uzohamba kahle. Amen. Yebo ke